Impilo yezikweletu nzima imenzima kakhulu uma usebenzela ukukhokha izikweletu. Ungeza kithi kwaBabu Dokotela isigodlweni esikhulu sikwazi ukuthi sikusize usitholele ibhandi laseCasino noma usitholele iMagic Wallet uhlukane nokuhlupheka. Lempilo ephilayo ayikufanele. Thola okufanele iMagic Wallet noma ibhandi laseCasino. Sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. uBabu Dokotela unazo isikhiye sempumelelo yakho. Siyabingelela uBabu Dokotela babosizo babojabulile namhlanje sinomelaphi wendabuko osuka eMthwalume endaweni yaseNyangweni. Inamba yakhe ithi 0785077828. Makhosi awubingelele. Ngiyabingelela Babu Dokotela sanibonani. Namhlanje kuningi ofuna ukusitshela kona kodwa uthi ake siqale ngokuthi ake kuphahlele abadala emfuleni. Akuyichaza uthini la? Ngiyabingelela Babu Dokotela la ngithi ake kuphahlelwe abantu abadala emfuleni Babu Dokotela. Kunabantu laba othola ukuthi izinto eziningi abazinaka ukuzenza mayelana nabantu abadala. Yes ngithi ke labo bantu abanjengalabantu abangayenzi imisebenzi abathi basindisiwe. Yes abeze nguMakhosi ucele kunomuthi abazofike baphahlele emfuleni. Dedisa izitha zakho thola isibuko. Uthini uthi dedisa izithi quantum lane le? Akuyona quantum Babu Dokotela. Ya lo nje othi unezitha eziningi Babu Dokotela kunesitha nje esiloke silwa naye akeze nguMakhosi ucele aphathe isibuko. Okay okay. La umuntu ugeza ngomswane wena ongalungula izilutho awusichazela kancane lapha. Kunalabantu Babu Dokotela athi umuntu nje empilweni yakhe akalungela ulutho sathi usasebenzise umuthi sensaswasha kulungile ulutho. Ngizothi ke mina akeze nguMakhosi ucele athola imbuzi sithola umswane uzobe ngihlanganisa nomuthi ngihlanganise nalomswane bese ngiyamgeza. Kunezinto ezizokwenzeka empilweni yakhe. Imbuzi ufika na noma uyithola kwakho mhlawumbe? Nakafiki nawo Babu Dokotela ngesuka eMpumalanga nembuzi. Ngeke usuke eGoli Babu Dokotela uthwalana nembuzi ayingene ebhasini imbuzi. Imbuzi uzoyithola nguMakhosi ucele uMakhosi ucele uyakwazi la kudayisa khona imbuzi uzwakuyithenga into ebalekile yini umswane. Thola amaqanda kunento engizoyenza yona esidolweni. Awuchaza. Isibethelelo somuntu ke leso Babu Dokotela isicupho isibethelelo. Kunabantu othothi bakhe imizi yabo inguma-suburbs abakwazi ukuchela abakwazi ugumba abakwazi ukwenza lutho ukukhonkiwe phansi. Ngithi abeze abeze kuMakhosi ucele soyamba sesidulwini ngibenzele lento ngizobacupha ngizobabethelela umuntu odlala ngabo nje konke kuphindele kuyena bangadlala abantu. Uthi thola lenhlanhla lehlonga idlozi lakho elingalungile empilweni yakho. Kubalekile ke lokhu Babu Dokotela kunabantu othola ukuthi bathi ke futhi nabo abalungelwa ilutho. Kunamadlozi Babu Dokotela empilweni yomuntu uthothi la madlozi idlozi elimbi elifika empilweni yomuntu. Ngizothi ke hlunga lelo dlozi kusala amadlozi amahle empilweni yomuntu unamadlozi amahle namadlozi amambi. Lelo dlozi elimbi lona lezenza izinto zakho zingalungi noma usalungise nakulungi ilelo dlozi lelo noma ngabe la kwababo wakho noma ngabe la kama wakho lenza ukuthi into zakho zingalungi usabambe la usasense imithi usuhambe izinyanga ezu10 akulungi lutho. Hlunga idlozi khipha ledlozi leli usali namadlozi amahle azokusebenzela. Kwenzekani kulesithwalo lesi senkukhu yombila oluvamisa ukukhuluma ngaso sayikhuluma indaba yaso? Sikhona Babu Dokotela sikhona namanje nje ngijahlela abo bantu. Sikhona Babu Dokotela sibhizi kakhulu njengalesa semfuleni futhi sophatha ibhodlela lemayonnaise sibhizi kakhulu. Isekhona into yasemayonnaise? Ikhona Babu Dokotela sikhuphula inhlanhla. Angizokhuluma ngezibonga zabafundisi namathavena. Wawukukhuluma ngaso sidinga unwele kodwa nje usayikhuluma indaba yaso. Sikhona Babu Dokotela ya sikhona futhi sinzima kakhulu siyashesha Babu Dokotela ngoba ngale khathi kukhula inywele zakho konke kwakho kuyakhula ibandla liyakhula ithaveni liyakhula kukhula inywele kukhula ithaveni kukhula ibusiness lebandla isithwalo lento sikhuphula inhlahla Babu Dokotela isithwalo nje asikhulumi ngesithwalo sikhuluma ngenhlahla asithwalisi siyathwasisa Babu Dokotela kunomehluko lapho phahlela abadala emfuleni into engempela nje nomuntu akwazi ukunika ufike ubheka umfula ngini ne Babu Dokotela dinge uthi ayokwenzelwa imini
Owenzela wena. Yes ngoba lapha yasifuye senze izinto umuntu abonayo ukuthi abona naye lento uMakhosi uyayenza ngempela kunezinto obonayo ukuthi ke yenzekile lento siye emfuleni feke iphahlele khona ugoduke yonke into si right 07850 77828 le number ngena kuba ingena kumina Babu Dokotela ya WhatsApp futhi WhatsApp yebo Babu Dokotela Babu Sizo Babu Jabulile namhlanje bese noMakhosi ucele ezosazisa ukuthi ikhona lento abafundisi ukuthi idinge inwele zakhe siyabonga amen siyabonga Impilo yezikweletu nzima imenzima kakhulu uma usebenzela ukukhokha izikweletu ungeza kithi Babu Dokotela isigodlweni esikhulu sikwazi ukuthi sikusize usitholele ibhandi laseCasino noma usitholele iMagic Wallet uhlukane nokuhlupheka lempilo ephilayo ayikufanele thola ukufanele iMagic Wallet noma ibhandi laseCasino sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 uBabu Dokotela unazo isikhiye sempumelelo yakho